Angithokoze Mfokandlela, ngiyakubingelela umsakazi, ngibingelela abalaleli emakhaya. Cha, namhlanje nabe sihamba sizungeza laphana edolobheni. Injongo bekukubuka nje ke ukuthi mhlambe singenza kanjani ukuthi idolobha lethu ligcine lihlanzekile, ligcine futhi lihloniphekile. Sifuna ukuthola indawo ngempela lezo esibona ukuthi ke isimo sikho kahle, ikuphi mhlambe esingakwenza. Umuntu axolise kakhulu emphakathini mhlawumbe makukhona izinto ongathokozile ngazo laphana edolobheni malungana nokuhlanzeka. Sithe masihamba lapha edolobheni sathola ukuthi kunebhohole khona lapha ayikwazi ukuhambisa amanzi lapha endlini zangasese ngenxa yokuthi ke la kunephampa ephampa khona amanzi kupaka khona imoto, kunama truck athi me deliver idolo lapha bese inyathela la kunephampa khona, iphampa ibisiyalimala. Ngokuzwa kwami ke sekuze yalimala iqubuzi zaze zantathu ilungiswa. So ke ngiyafika ke lapha ngiyathola ukuthi futhi ke ilimele. Ngakho ke sizoba naloko uhlelo sokuthi silungise le phampa ukuze ama toilet afunction ngendlela efanele. Uma sihamba futhi lapha edolobheni siyesa ngakuphawula ukuthi kune taxi rank lapha abajwayele ukubiza ngokuthi kusequnu la kupaka khona amatekisi. Kunengxenye ephephukile phezulu. Kuphinde futhi sathola ukuthi ibolile le rank phezulu, insimbi zakhona zibolile, ingeke ihlale isikhathi eside, izogcina idale umonakalo omkhulu empilweni zabantu. Ngakho ke umuntu uzozama ukuthi alandele imigudu efanele ukuze le taxi rank ikwazi ukulungiseka kahle. Sathola ke futhi ukuthi ke uma uza edolobheni, uzongena edolobheni, akubonakali ukuthi usuzofika edolobheni. Uyayeza nje edolobheni uthi kusuyithela phakathi edolobheni, kanti ufanele mawuze edolobheni masuzongena khona kubonakala ukuthi usuzongena edolobheni. Ukuze idolobha lethu libukeke kahle, lidayiseke kahle. Idolobha elikhulu leli noma lilincane likhulu ngokomlando wendawo elikulu. So ke manje kufanelekile ukuthi nalo ke lihlanzeke. Kunama drainage akhona lapha phambi kwedolo lezi ezisezansi lapha nothola ukuthi aseblockekile. Njoba kuzongena izulu nje amanzi ngeke akwazi ukuhamba. Kuzoba namadamu lapha agcine sengena ezitolo. So ke umuntu ke uthokozile ukuthi ahamba ubone lo monakalo ke sohlala phansi ke bese kuba nenhlelo ukuthi zonke lonto ilungiseke. Siyafisa ke ukuthi nomphakathi sibambisane nawo wakwaNomngoma ukuthi mawusedolobheni ungalahli mhlambe imfucuza noma ikuphi, kodwa balahle emgqonyeni ebekela ukuthi ke kulahle kudodi ukuze idolobha lethu ligcine lihlanzekile. Umuntu uyacela nje kakhulu ukuthi sibe nakho ukubambisana, sicikekele ukuthi idolobha lethu silenze lihlale lihlanzekile lifane namanye amadolobha. Ilokho engakuphawula umsakazi.